Siphinde sinibingelele kwiKhaya TV2 lapho bekade sivakashele khona uWard 84 eMlazi. Lapho iMK Youth League ibi-organize khona iprogram yayo. Lapho ibi-organize khona ama-sports ebhola, sibone nezingane ezidlala o-jumping castle. Lapho ke ekuthe kwase kuba nethuba lokuthi yona i-Youth League izikhulumele ngokwayo. Wena ungaka-subscribe kuleli khasi angazi ukuthi ulindeleni. Nayo ke ivideo awuzwe ke i-youth izikhulumela yona. Ungathi hayi imini engikhulumile. Amanda! Umemeze kakhulu. Opo DJ dali ngoma. Dali ngoma. Awe DJ dali ngoma. DJ happy kakhulu. Hayi nomsenga ye. Qhubeka. Viva Photo Sizwe viva. Ngizokhulumela i-youth ethi mangabi applya twa 18 and under 35. Sizolwela leyo nto mhla ka 29. Sithi ayiphele lento ethi 18 under 35. Sizolwela leyo nto mhla ka 29 May. Sizoshaya o-experts sithi ayiphele indaba ye-fitness ungakaqashwa. Sithi umuntu akaqala aqashwe according to izintanazo bese umtshela nge-fitness usungiqashile. Not ukuthi uthi fitness, uthi medical test, ungibona ukuthi ngiyaphila kodwa ungakangiqashi. Viva Mkhonto Sizwe viva. Sizokhulumela amathuba emisebenzi. Uqeda umatric udinga ithuba lomsebenzi. Usunayo nje vele theory. Sizokhulumela ukuthi ngisho izingane zethu nesizukulwane sethu sibe right uma thina silala. Ngoba ngelinye ilanga solala kodwa kumele sishiye izwe silungisile. So umhla ka 29 sizoshaya o-experts siyi-youth ngoba izwe kumele lilungiswe yithina kuqala. So lento le ethi matric siyayivala. No standard 8 kumele abonakala ukuthi uyile esikoleni and kumele recognize. Ono standard 8 ono matric kukhuphuke njalo ufanele ukuba semsebenzini. Sizolwela amathuba emsebenzi, siqosha ama-drugs, siqosha lewunga. Viva Mkhonto Sizwe viva. MK Youth League viva. Viva MK Youth League viva. Tata Msholozi tata. Tata Msholozi tata. Sihole ngamalala sihole. Sihole ngamalala sihole. Sibonga comrade. Ngizoqala ngibingelela ama-comrade, ngibingelela uPholi okhona njalo namhlanje sidla kule program yase-184. Ngibingelele nomphakathi okhona othe uzobuka ubukhazikhazi obuhle obenziwe i-MK e-184. Engizokusho ngokuningi le ukukhumbuzisa nje ukuthi bantu abasha ngomhla ka 29 May kuyo lenyanga esikuyo ningalenzi iphutha kodwa womathathu lama-ballot paper sishaye kumkhonto wesizwe lo hola unqamalala. Isizathu salokho bantu abasha sesigilazeke kakhulu kuthiwa sikhululekile. Kahle into eyenza ukuthi abanye abantu bangaboni ukuthi sigilazekile ingoba sesilento lekuthiwa professional slave. Sisagilazekile, siyayifuna le nkululeko yethu futhi sizoyilwela. Kodwa indlela yokuthi siyilwele ukuthi ngomhla ka 29 ngoMeyi sivotele i-MK sikwazi ukushintsha into eziningi. Sishintshe nalo mthetho lo sithole u2/3 majority. Sishintshe lo mthetho le we-Roman Dutch law lo sicindezele njengamanje lo siphila phansi kwawo. Futhi enye into ebalulekile
ngekade ikhuluma uSisoke angena la ngaphambi kwami naleye education system sishintshe ngoba kwayona ayisiholeli phambili yabo kumanje nje siyafisa kushintshile yabo umuntu omnyama noma ngafunda kangakanani kodwa ngeke uzuzwe kuthiwa uphethe India noma uphethe umlungu enkampanini umlungu angafike ngafundile noma indi lizofika likuphathe kodwa emsebenzini ufunde ngaphezulu kwayo lifundiswe wena futhi umsebenzi sithi bantu abasha ngiyacela sukume namhlanje akusele nje insuku ey'ngaka kusele amasonto ambalwa ukuthi siyongena endunyisweni siyongena eKhenani leli lashiwo naseBhayibhelini kodwa indlela yokungena lapho ukuthi ngomhlaka 29 ngoMeyi sishaye laphana kumkhonto wesizwe bantu abasha ngiyacela sukume sekuyithina manje sifanele siwubambe lo mzabalazo siqhubeke njalo singadedeli abantu abadala kube yibona bodwa abazabalazayo ake sisukume manje nansi siyabonga kakhulu e-184 ngomcimbi omuhle abasibizele wona sibonge nje nesimemo sengikhulumela nabo bonke nje abawuthandayo umkhonto wesizwe njengoba nami ngiwuthanda kangaka asiqhubeke njalo wesiwuthanda umkhonto thatha msholozi thatha msholozi thatha